Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo. Yando so. Uyaphila njani Masibisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hey, sengibuyile ke sisi. Yey, bengasakukhumbuli mpemu. Ngaze ngahamba kahle eGoli wentombazane. Ngiyabona nasebusweni nje hayi uyachachamba nje. Masibisi. Hayi, hayi, hayi. Yasho ukuthi umuntu beseduze komuntu wakhe mama. Yazi bengifisa ngabe uyangibona Masibisi, angazi kanjani ukungibone nje mngani wami. Ukungibone. Hayi, kozoba mnandi eGoli. Yabona nje umuntu osongenayo indoda esebenza eGoli. Lalela, ngcono ngoba useyonto engangitshela. Kumnandi eGoli makhelwane. Yey, yey. Kumnandi kabi ukuvakasha eGoli ngikutshela. Futhi uyabona enye into engiyibonile. IGoli limshintshile uGumede. Kahle wena. Limshintshile baba, athi angithini iGoli, useyakwazi nokuphatha umuntu wesifazane nje manje. Usenoku hey wena, use wangipha izipho. Namanga. Yey, ngakina ke Moses. phela indlu ibingcolile, bekhombisa ukuthi kuhlezi indoda ke Eh, nje. kusho ukuthi kuyinukwana bandla na ungekho wena. Hayi, kodwa ngafike ngaklina kwaphuma kwaqhasha izipho, kwaqhasha izipho. WeMasibisi, Usekuphela ukuthi manje uyaklina. ngicela ubuke. Ngicela ubuke sisi. Kuyini lokho makhelwane? Inwele. Inwele sisi zami engisipho uGumede. Iloko kuthiwa amaweave. Yebo. Hayibo. OGumede sebegqokisa amaweave. Ngiyachazela nje. Oh, uyawuqamba amanga uma uthi Ngiyachazela. ushintshile, ushintshe Hayibo. kakhulu phela. Hayi. Iweave yonke. And yazi ukuthi ngificaphi? Ngifica uziphanyeke lapha kwi-headboard yakhe yombhede. Ngifica ngithi hayibo, Gumede usaqoka lezi zinto nayo, avela ngichaze ukuthi hayi ube uyithi ubeyithengele mina, ubezozipha mina. Akukodwa ke nakho okunye. Lokho ngathi ukuyigojana ke lokhu ke. Kuyini lokho makhelwane? Nakho kweyinwele ngicathi ukufaka la kube igoda kulenge ngemumva. Wathi okwami bese hayibo bengisengiqala nokudinwa mina, ngithi hayibo Gumede, ezaba lezi nwele. Wathi nje ezakho, ngicela ukuxoxela. Akujabule Masibisi, ngijabule. Imali yamatha. Uthi uzifice ziphanyekwe phezu kombhede. Kwi-headboard yakhe yombhede zibekiwe nje, zabekwa kahle. Sindlaliwe. Engathi nje zibekwe umuntu. Washo kuGumede ukuthi uzibekwe yena, beyithengele mina. Wamatha. Angisho ukuthi ngithini ingane yakho ethi ma ngifuna ukuthi sithi ukuhlehla kancane. Ngikhumbula mzwana uhamba la ufika lapha kumina uthi akuvezanga ukuthi uGumede akazi ukuthi uyeza. Ubengazi phela, kodwa ushilo wathi ubehleze eyibekile ukuthi mhla ehla ezekhaya ngalelo langa oyohlanga uyokwehla naso-ke. Sihleli nje embhedeni makathi ha. Owakhe phela umbhede nje. Ena phela noma kunjalo why kungahlalanga enye into, mhlawumbe ithawula noma ivesti noma isikhindi sakho, bazohlala lezi nwele makathi. Nca sho ukuthi ubeyibekele kanoma beklina noma benzani, kodwa ushilo wathi uzibeke khona. Kuyini lokho? Yini lokho? Okunye na eyomakhelwane, uGumede sho ukuthi ubevelazi nje ukuthi ngishoda ngabe ubhodisi, uyangazi ngibathanda kanjani ubhodisi. Lona ngicela ukukutshela ukuthi uphuma phansi kombhede, uyangizwa yini? Uphuma futhi nawe ubengasazi, ngitshela ubengasazi nokuthi wangithengela ubhodisi. Ngiyaqina ngithi ngiyaqina phansi kombhede. Yini le manje ngithi ubhodisi? Ngiyakena ngeshoti ngithi owaba lo bhodisi, wangichazela ukuthi hayibo ngangiyithengele wena mina lento leni. Ngangilo ngithi nje ngizokwehla nawo ngehle na wakhohlwa. Ngithi mina wangehla ngani nawo, phela kuyabona ukuthi usumdala lo bhodisi, usumdala. Wathi nje wakhohlwa, ubengasazi nokuthi washonaphi. Sho ukuthi wavela wathi halasha phansi kombhede, angithi akaklina nokuklina phela bezobona kanjani. Ubasuke ezobona kanjani ngoba phela akaklina. Khona into engahlangani la kulesi story sakho futhi asiphelele. Kunofefe, uyabonani? Ima yabona wefefe lesi story khona la siqala khona. Yabona lesi story sazo zonke lezi impahla. Kanjani, Buka. kanjani? Ngimfunga usibise semathuneni uyothi ngasho. Seqala umona. Khona ah uyeka umona. Isitori sakhe. Lesi le story ngixoxela sona khona siqala khona. Makhelwane ngicela uzwe lezi zinto. Zizwe lento zizinukana. Buka nje lokho okuyephuzele ngathi impepho yesangoma, lezi zangoma ezithwaswe ku Facebook. Yimbi nokuba yimbi lento. Akekho umuntu ongavela akhiphe imali yakhe ahambe ayothenga lento athi uthengele unkosikazi wakhe. WeMasibisi, engazi noma usho ngona igoli ungalazi. EGoli khona amasekeni. Iyisekeni lento, isekeni vele yinto esuke isike yasebenza. Ngiyavuma ngiphiki, kodwa kufanele ngabali nje futhi ngabalikhanyiwe kahle, lifake neziqholo ezinuka kahle. Lento inuka inwele Cha. zomuntu wesifazane. Izwa lento, musukuzenza isilima wena. Akuhluphi phela vele, ngithi ukukhulile uzongiwashela lento ayifika iclean. Ayini. Wayengawashwa ngolo idayisi. Sho ukuthi phela basithola ngesikhathi Masibisi. Uyazi nawe. Makhelwane. Ayifani nawe lento okuzenza unqema idada. Into yomuntu wesifazane le, izwa lento le. Into yomuntu wesifazane le. Ithengele mina nje. Akayithenganga lento ubaba kathi angithini awuvuki la. Uyitshontshile, akatshontshile ubaba athi angithini khohlwa ke. Amakhelwane yini le? Iy'cathulo phela nazo lezi. Zingakanani lezicathulo kunenyawo zakho? Uthi phela akawazi usayizi. Hayi unamanga uGumede, unama hayi wena. Vuka la. Akuphile la isitezi sakho. Ayikho indoda engahlala nomnyeke emninganga kuzalisa abantwana abaningi angeke wazi ukuthi ugqoka usize bani. Wayezobe ngithengela lapho ubaba athi angithini ngoba mina engihlezi ngiyithengele. Ima-ke engawazi kusayizi wakho wavele wakhetha esincane isicathulo. Wena nje unomhwebesho wenyawo engathi lokhuzana nje engathi igeja leli ezinkabi. Ngikuthathele phela ngane ngathi ngizokupha ukhuliwe lento le. Kunani makhelwane? Wemathi angithini. Ngithi vuka emaqandeni izicatha zentombi Awufuni lezi. ukulinganisa? Lo bhodisi ubhodisi wentombi futhi buka. Wemathi angithini. Yabona futhi le ntombi ethandana nobaba sengithini? Incane sisi buka. Igqoka obhodisi abanolesi. Asizigqoki thina lezi zinto. Ubengeke uGumede. Ngisho ukuthi ube ucoshe emasekenini. Akuthathele ubhodisi onolesi kanje. Futhi incane le ntombazane. Iputsununu mengaba mncane ngokokudalwa noma mncane ngokomnyaka. Ngisho Lalela. izicathulo zakhe ebuka. Weputsununu lalela la. Awume wena. Uyangicasula ngoba wazi lento le uyayazi lento ngiyenziwa uNdlovu usewenze ngathi awuyiboni. Cha sisi uyabona. Awuyibona ngikhathi yenziwa Oh, uNdlovu. Uyabona ukuthi indaba yonakala kuphi? Yonakala ekutheni uthatha iy'nkinga zomshado wakho uzoyifaka emshadweni wami. Ungathi uNdlovu umegangela sisi bese ucansi onke amadoda ethi asigange. Wesilima. Hayi ke ungangifaki mina lapha emshadweni Utshani ayifani. obulele buvuswa ngomlilo. Isicathulo sendoda yami. Isicathulo sendoda yakho into Hayi. esicathulo ngizozigqoka ngoba vele ngezikulingana nokhulilwe ngezimlingane. Unomona kabi unamasibisi. Hamba uthatha iy'nkinga zomshado wakho uyifaka la. Wesithuphethu. Ngithi vuka emaqandeni. Hawu ngeke awuhambe Vuka. hamba ke abo manje vele uhambe sisi ngoba soxabana. Hawu nangu umuntu enomona. Kodwa into engiyithandayo uyalazi iqiniso Ah, lapho kho ngaphakathi iqiniso enembezeni engilaziyo. wakho Hayi bo. uyalazi iqiniso ukuthi Masibisi. lezi zinto zontombazane wematha uhlaleleni uGumede khona engabuyi. Uyasebenza. Ah, Ngicela uhambe, usebenza le sisi. ntombazane sengihembe. Cela uhambe impela manje ngoba Usebenza le ntombazane yalo bra obovu. Hlala wena sithuphethu la. Nomona kabi. Ngifuna ke sike sigaleleke lapha lalela ngilalele ngilalela ukuthi ngithini. Ngifuna sigaleleke lapha. Sigaleleke izihlanda zilandelana. Siye singabuyi. Khona umzali wami lapha eGoli sihlale kuyena. Sibe ngathi sihambile. Uyangizwa ungilalele ngifuna ukusiza Angiyenzi wena. leyo nto mina awungeke. Hayi. Awuhambe. Hlala ntombi nomshado wakho. Hambe impela. Hlala ntombi nomshado wakho. Uyabola ke manje lo mshado wakho futhi usuqala ukunuka manje. Sengiyahamba. Ngizobe ngathi Izicathulo lezi ngizozigqoka ngizoyigila le ntombazane kaGumede. Bye bye. Ngizobe ngathi ngiyimbiwe uyangizwa yini? Hawu ngadlala uMasibisi nomona lana. Thatha iy'nkinga zomshado wakho uzoyifaka emshadweni wami. UGumede ungichazelile mina. Ungichazelile. Futhi beziningi kabi izinto la ngabe ngibuye nenqwaba yezinto khona ngisho kokugcoba la elotujaneni. Kwasho ukuthi bese kukudala ke khona ngibona okunye bese kuqhephukile washo wathi angazi kwaphotheka ngale kwaqhephuka. Yikho bese kuhafu nje okunye kwakho. Ngangakuthatha ke khona. Kodwa ziningi izinto ebezilapha nengiyificile mina. Khona ngisho amaqoks ukuthi ngisuke ngabo ukuthi bengizobe ngiwagqoka apha amaqoks. Ngawayeka ke mina. Indoda yami ngithanda kanje mina ngidlala uMasibisi. Siyabonga kulaba abasubscribe ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.